that makes you happy. Intezo. Kulokuthi ukhalacha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili nkezo mina-ke ngofeza kuntuthu ngakhumalo bathi i-last born yamagumede mhlambe uma ukuthi usemusha like ngizophinde futhi ngikucela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare futhi kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu lokhu ngene njalo amazwi enduduzo lapha emndenini umculo wemrap lapha we-hip hop aka odujiliwe engalo suku layizo lapha ku Florida eThekwini baningi oza kwaba lapha sebadlulisile amazwi enduduzo enkundleni zokuxhumana sibala lapha abaculi bayo i-hip hop kanjalo futhi nabaculi bamaskandi nabaculi nje abamkhakha yonke lapha eNingizimu Afrika kanjalo nabantu abadumile abangonontanda kubukwa abafana lapha noZodwa abantu komunye oyowaphumela obalo uthi yena uzamile impela fonela aka yamazisi ukuthi kunesinyama esingase simehlele lapha kodwa ke kwabo ukuthi ifoni yakhe akayibambe ngaleso sikhathi ke uthe maseze izindaba zokuthi uaka usedujiliwe kodwa yena kubeni kade ezamile ukuthi amxwayise ngento embi engase mehlakalela uZodwa abantu lapha ubhalile ke ukuthi rest in peace king wasethi lapha ku comment section wabhala ukuthi bengisendumbeni 3 hours ago ngeza ngisindela amahlombe kwakhanya isibhakabhaka mangiqalaza amathonga kithi angibonisa indoda emhlophe enesihluthu idutshula ngakhuleka kuyila okuvele khona kwamemeza igama lomculo odumile ngazama ukumthinta ocingweni wangayibamba 1 hour after he was shot and killed. I felt him. Ubhale kanjalo ke lapha uZodwa abantu esho khona ukuthi uzamile impela ukumxhuma lapha aka yamxwayise ukuthi khona into embi engasimehlele. Ngithe mase ngibona ke ama post lapha kudla naye ama comment basho ukuthi uZodwa abantu ufuna ukubuka ngento engekho mhlawumbe ayikho into lapha ayinyanga yona okanye isangoma sona ngoba usango ubungoma kanjalo futhi nobufebe into engahlangana ke naye ubese ziphendulela impela chaza khona ukuthi ke uma ngabe ngamkholwa okwabo lokho kodwa yena ke ubonisiwe ngaphambi kokuthi kwenzeke mhlawumbe bona uthini okwakuphala ngalolu daba siphinde futhi lapha na comment section ukungixoxela kabanzi ukuthi luthini lwakho ngalolu daba ngalenza kwethu bekizona engiphathele namhlanje ezishisa ezivutha amalanga mhlawumbe nakuthini okwakuphawula ahlangane ku comment section kungixoxela kabanzi ukuthi kuthini okwakuphawula ngalolu daba ngale kwaloko ke ake siphinde futhi hlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphathe kahle nibono sokulumnandi ngithanda kakhulu.